turning, Pops. I'm back, man. I'm back. Man. Angeni mzini wami. Uzokutshela mina ukuthi ungene nini. Buyela lapha eminyango. Ukho serious. Ufuna ungibona ukuthi ngiserious kangakanani? Now, ungichazele. Ufuna la nontanga bakho ba serious, ha? Shuthi wena time ngijike khona lapha nabo. Ngenxa yesimo engingahlangabezana naso mangifika. Isimo sinjani leso ukhuluma ngaso? Can you let me explain? Thank you. Shuthi ithe mangifika lapha e-university yabo. Sengithi ngisindaba zamanto zama registration. Bangitshela bona ukuthi hayi shuthi manje le SMS engiyiphethe ayikho right yabo. I-wrong. Bona bang acceptanga kahle bangirejectile yabo. Kanti le SMS oyitholile ethi you cordially accepted. Beyisho ukuthini yona? Shuthi leyana should be prank leyana. Angazi nje yenziwe umuntu engingamazi na. Prank. Man, usho ukuthi wena usukile la wahamba we Cape Town. Uyela into engekho nje, uyela prank. Imali yami yona uyimoshile. Yaxolisa Thabo. Uyaxolisa. Kuhle. Uyaxolisa. Man, angichazele. Xolisa kwakho kuzoyibuyisa kanjani imali yami? Ngoba phela uhambanga mahhala. Futhi awungitshela. Ubuye kanjani? Ngoba wena imali thina besinayo ukuthi ugibele uye Cape Town phela eyokubuye besingenayo. So ubuye kanjani wena? Should my ukufika la ekhaya ngingawalk yabo. From Cape Town until there. Man. Utwenzeni? Ngahliki. Aze ngokhe for straight 2 weeks. Ngadli, ngalali. First man to ever do that. Am I not the king? Hey, have fun. Hey.